Ntshangase, sekayazi. Ntoni? Hayi man. Umxelele into yobana lo mfana ngoku angayenza njani into enjalo yoba naye uxelela umthetho ezindaba. Angisho lokho Ntshangase. Uthetha ngantoni kanti? Sandla sesibili, ngisacela nisidedele into kancane. Awutsho. Kwenzeni? Ntshangase, lo mfana umenza uyazi ukuthi umthetho Baba, yebo ndodana. Konje nini umsebenzi kabhuti? Oh, umsebenzi kuyo lempela sonto. Ngizobe ngikhulume futhi noVelephi la ukuthi ezovubela isonto lisaqala ukuze utshwala buzovela kahle. Ngizobe sengicela-ke futhi noShobane ukuthi ahambe uyothola imbuzi lapha. Komthetho. Ngaleyo nasisiboko. Bafo. Uyaphila. Hey wena umuntu womusa. Wafa mani wena. Wafa. Mama, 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 mama. Makunjalo, asiqhubeke nentolathi. Ima, ima, ima. Ima Shobane. Sekuyakhuluma ke mkhulu. Anginanto engizoyikhuluma mina, ngikhulumile nje. Wait, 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 wait. Labantu bangisabisa. Bathi bazobulala ingane yami. Mdlalose. Mi. Ifoto likaSipho leli. Lo mfana wamakhulu. Ngifuna ukuthi umlandele. Ngifuna ukwazi ukuthi uqhuma kangaki bese endlini encane ekhipha amasimo. Bese uyabuya ungitshela konke. Bese simshaya ubuthongo umlela futhi. Luthuli, khululeka uzokwenza. Mdlalose. Ngiyabona ke ngoku singena kwelinye izinga ngoku. Siya kwelinye inqanaba apho umhlaba uzawudansela isiginci sikaNtshangase. Yabona lapho khazibe kunangobe ngihamba kanje eduze kwakho. Ngihamba eceleni kwakho. Ngiyangithola. Lapho bonke bobe bezwa nathi. Njengase isitha sakhe isitha sami. Ngifuna ukuthi wena umuntu othinta wena ukuthi into mina. Kanti-ke khululeka kona wangasenhla. Wena isho ufuna kwenziwa, sikhona sokwenzela. Oh, ngisho ngolo hlobo. Mamelani. Ndifuna nindikhangelele lo mfana wakwamakhulu. Ngoba lo mfana lowani yayibona into yobana inganguye umntu ongasinika ingxaki. Mkhazi. Ngithanda ukuhluka kancane lapho bona umlilo wamaphepha lokhuluma ngawo. Awona usiphi ibhokobhoko nje mahhala. Abantu inkinga la. Ila ntombazane kancane kuthiwa u-Eve. Inganxaki le mkhazi. Kanti khululekani-ke, sandla sesibili. U-Eve ngizomfakisa kuyo yonke indawo ahamba kuyona. Ngathi kwawena usadinga ufakiso. Ucabanga ukuthi abazobhekana no-Eve? Hayi, Hayi, hayi. bazodlala la wena. Hayi. Hayi, hayi, yabona, yabona. Anifuni lento yenu yoba nibe nixabana. Ndiniseza ngoku isiphuzo sami esiphezulu. Ngoba nina ngoku niqhele ezi wine zenu zi-cheap zoma 150. Hayi man, saniyenza loo nto leyo. Kwaye ndiphinde ke mna ke ndihlale kunye nani uba nizawukwenza loo nto leyo. Hayi, yoba mkhazi. Yoba. Selani, selani. Station Commander. Wasukhuleka usungaphakathi. Singakusiza ngani ebusuku kangaka? Hayi khululeka ntombi. Ngize umngani wami. Uvelaphi? Ndoda amadoda. Ayi, ngisacela ukumshiya. Mshiye. Qhubeka futhi Madlanduna. Madlanduna. Lalela. Uyakhumbula ukuthi wangithembisa ukuthi njengoba ngikwenza umuntu kanje nawe uzongenza umuntu. Kukhona engifuna ungenzele khona. Uphehlile. Abraham Mthetho ngifuna efile. Hayi. Phela ingane yomfowethu ithatha khona lapha kaMthetho. Sahlobana nalabantu. Ushaya mkhulu. Ushaya uyezwa. Angithi ngisineka ngathi isuka sidlumbile ngenkathi ngithi kuwena uzongenza umuntu nangakithi. Lalela mkhulu. Wathi uzongenza le nto engidinga ngithi. Manje sengifuna ungenzela into engiyifunayo. Uma ukuthi uyahluleka, ngizobulala wonke umuntu lapha kaMthetho kanye nendodakazi yomfowethu sizwana. Sala kahle umfundane. Mthetho Dingiswayo Nyambose Magago Ntsibantsiba Nina befolozi emnyama ikhetha abaweli nabayiwelayo bayiqokelela Nina bakaNhlamba kangicelani ngoba ngicela lutho lamuntu Nina bolugagane lubahlaba ngaphi no ngoba lubahlaba ngale Siyakhuleka kunina bakaXaba kaMadangu benkomo enenekazi iyothandana naye iphi no iyothandana neyakithi oyengweni Nkonyane yenkosi siyakhuleka kunina bonyambose ngiguqe phambi kwenu ngiwumntwana wenu ngizonibikela nazi indaba enkulu nangu ndodana wami ubungumusa ebengazi ukuthi usuwalala kobandayo ngimlethile ke lapha kunina bonyambose ukuthi nimamukele ngazi ukuthi mina washa wanqunqa kanti uyaphila nangu phambi kwenu ngiyanicela ukuthi nimamukele bodingiswayo nimamukele kwabaphilayo niqale phansi nimbale njengokuphilayo njengoba ebuyele kuleli khaya ngiyamboza Mama, ungaleke ungitshele ukuthi nguwe ozama ukubulala uMusa. Cha ngane yami, akusimi ubaba wakho. Nayi-ke lento engayifuni kuwena mama, amanga. Ubaba ubethukile laphana njengathi sonke. Hayi wena. Angisho unyambose ngisho uNtshangase. Ngeke mama. Ngeke kwenzeke lokho. Lalela lana mama. Angiyena kaNtshangase mina uyezwa? Ungibheke kahle. Umthetho udiniswa uNyambose mina. Ndodana, kuningi engeke uze ukuqonde. Kumele uqine isibindi mfana. Lalela wena mama. Uzovele utshele ubaba iqiniso. Ha. Bese makangixosha ngiba yini mina? Phela mina nginacala lena ngenzanga lutho. Hayi, phela lo muntu uzobazi ukuthi akakuzali. Uyokucosha unyambose nawe. Bheka la ndodana. Usumdala manje. Qina. Kodwa kuma kungani mama kwenza le nto kumina? Kungani mama ungizonda kangaka? Mfana wami, usumdala manje. Kumele uqine isibindi. Yakukudedema. Hawu. Wena nje kumele ukwenze. Ngena umgodi. Kwaphela nje. uNkulunkulu wami ushile. Ubhuti. Ngiyakwazi phela ubhuti wami. Ngiyabona nje kunalento le idla yini ubhuti ukhuluma nami kwenzakalani? Sisi, uyakhumbula lesikhathi uthule mina umsebenzi? Ngikhumbula kahle bhuti. Ngamthembisa ukuthi ngamenzela noma yini ayidingayo. Ngiyakhumbula bhuti. Kwenzakalani? Eish. Manje uxama usugija umgodi. Hayi wena bhuti wafuna isidina nalento yakho. Khuluma kwenzakalani? Wena usuwenziswa kaJesu. Uthi ashe enye into abe chaze enye into kwenzakalani? Sisi, sisi. Ufuna ngibulala umthetho. Shembe! Hayi sisi, sisi. Ayikho uziculekisa manje. Hey, uyeke lento yakho. Uyeke nawe. Hey, bhuti. Hey, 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 hey. Inkulu phela lento ungitshela yona manje uzokwenza njani-ke ngoba phela lo mntane wethu ushadele khona, uganele khona la. Uzoyimisa kanjani le nkanankana? Angeke phela lesilahlele umsebenzi. Uyabona bhuti, ayikho enye indlela. Uzomele ukuthi uyenze lo msebenzi akuqashele wena. Angeke ngikwenze lokho. Akangenzanga lutho umthetho mina. Kodwa bhuti asikwazi ukuthi sibulawe indlala la ekhaya. Kuzomele uwenze noma kunjani kulukhuni, kufanele kwenziwe. Hayi. Kulungile-ke mina ngizokwenza bhuti. Letha la isibhamu mina ngizombulala. Cha. Akakhulumanga ngesibhamu umuntu. Kanti yini bhuti? Wanginika ushevu. Kumele ngifake endlini kwakhe. Bhuti. Yenza lento ngeke sibulawe indlala bhuti. Ngeke ngikhona mina. Akungcono ngiyolala. Hayi, letha-ke mina ngizokwenza mina ngizozama-ke bhuti ukuthi ngibone ukuthi ngenze njani. Ave asikwazi ukuthi uhluze umsebenzi bhuti usanda ukuwuthola. Ngiyolala. Awubukeke le nje ngiyakhuluma nawe usuyahamba. Vela. Angitshele ndodana, kwenzakalani? Yazi baba, umamncane uyena kanye wezama ukungibulala kodwa ngangafa. Uyabona mntanami, ngicela senze njengazuthi asazi lutho futhi ngifuna uqhubeke umhloniphe unyoko. Baba, ukufa lo sikhuluma ngako la. Angazi ukuthi mina nokuhloniphana nomuntu kade zama ukungibulala kanjani baba. Hayi ndodana, musa ukunyusa izwi, angifuni kube khona umuntu ozoyizwa lento. Yazi baba, le nto la angiyizwa kahle. Wena ususaba umamncane la emzini wakho. Cha, kodwa ndodana, ngifuna sidlulise umsebenzi womfowenu. Kodwa-ke bobaba ngiyakutshela manje, baba umamncane uzojeza. Hayi ndodana, akuhambe uyothola okudliwayo ube nokuthile la esiswini sakho. Ngiyakuzwa udingiswayo. Makakhonsibathi. Ma, ngabe ikhona yini into ekufanele ukuthi ngiyade lengingatshelwa yona kodwa? Ngicela-ke lo mama uyambona ukuthi akekho esimeni esiright. Angibutanga make kuphela. Nawe ungangiphendula. Nanoma ungangiba nje ufuna ukungiphendula, ngangiphendula. Angitshele ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Yena Mnisi, sonke asazi ukuthi kwenzakalani. Nangu phela ubengumusa sekavuka kwabafileyo. Kodwa Mntimanzi ushilo-ke isigomo ukuthi bekangakafi. Pho ubuzelani ngoba uyazi? Yini pho oyibuzayo? Uletha amanzi. Phuza ndoda. It's all right. Wethu, sekulungile ukudla. Mawubhuti. Ngithi phela uzobuya namakota namhlanje njengayizolo. Ama-take away every day. Hamba ubheka wethu. Mawubhuti. Sundala phela. Manje awusho ubuya phi ngalesikhathi? Angizwanga. Ithi ubuya phi ebusuku kanje? Oh, I know. Kodwa bengisakwenza mina Nkosi. Kodwa phela-ke uma wenza into zakho ubofona ngoba ngizamile mina ukufona ifoni yakho ayisangeni ngikhathazekile ngawo. Yabo ngoba ngiyiphethe ifoni manje ngifunda ama-message. Uyazi lo msebenzi wethu ayavala amafoni. Ya ya, ushaye fast eh. Bamba yini. Udlalise Mnisi. Manyambose, ngicela ukunazisa lapha ukuthi uBongumusa Mthethwa lo. Dingiswayo, uyakholwa wena ukuthi uBongumusa lona? Kube ngibona nje mamncane. Kanti ufuna ukukholwa kanjani wena? Bengisondela buduze kwakho umgitazi ngibone ngisineke uziboza uyaphila. Hayi kahle ngalokho. Makoti, ngicela ukuthi wenzele uBongumusa obuya ngasethunjini. Awukahle mfowethu kancane. La Dingiswayo. Yabo njengoba nje umsebenzi kaBhekumusa usondele. Bekumele ukuthi mina ngingene uSikoni ngokusesikweni ukuthi ngivuse umuzi kabhuti. Oh, oh, bafo. Bambe lapho-ke. Kanti ubaba ubeseyilungisile yonke le ndaba le. Ukuthi ubani okumele angene kaMnisi, imina lo. Webaba, ngikhuluma nobaba. Yeyi, yeyi, awukaze ukuvuka le kwabafileyo ubuye uzosipokela la wena. Cediwe lo wakaMnisi uyongena yena ngumenzi. Finish. Habe. Kahleni, Mthelo. Naloku nihluthulelana nami nibangana ngami ngathi angikho ngikhona ngila. Awuhlisa umoya mvuleni. Umamncane, uyakhumbula wena ukuthi uganele ekhaya usuthola ingane. Eh? Wabona-ke lokho, kona uzobeka ekutheni ube mina ozongena uSikoni. Angimithwanga kubunga njengenja. Bongumusa, unyoko lona manje. Nyambozi, sakaza lento ngempama. Bongumusa, ngicela uhambe uyolala ndodana. Okay, so Dingiswayo, ngicela ungenzele ukudla kuqala sibone. Hey. ukuhlupheka. Abangani bangethembisa namhlanje, kusasa bashintshe ingqondo zabo. Eloyi, ngiyinkomo edlayo. Sengilala ngingalele, angihlushwa indoda emfishane. Eloyi, ngidlala ukuhlupheka. Shame D Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi.